Siyathokoza bogogo, siyathokoza bomkhulu. Siyakhuleka kwelikaMthaniya, kwelikaPhunga noMageba, enhla nasenzansi, eningizimu nasentshonalanga. Nganza kwethu lo ophambi kwenu umkhulu Gwabini, ikhehla lamakhehla, ikhehla elinye. If you are new to this channel, welcome. Don't forget to subscribe. Bese uyasi-engage. Kune comment section, sicela usi-engage. Ukuze kubonakala ukuthi le channel iyaphila active. Mangabe usubuye nathi isikhashana eside, ngicela uphinde uthathe lo mzuzu and double check ukuthi usa-subscribe yini. Ebese uphinda ube yilunga eli active. Ulike ama video, ucommente, wakhe, ugqugquzele, uphinde futhi usimbulele nawe ulwazi onalo ngoba ngikholela ukuthi le channel, the reason why you are all drawn to Indalo Media and Podcasting kumkhulu Gwabini ikhehla lamakhehla, it's because of one simple reason. Sishare imimoya ehlobene. That is why ke umkhulu mangabe ekhuluma ukwambuleleka kwakhe nohambo lakhe lukuthinta nawe la ukhona ingoba unemoya ehlobelene edonselanayo neyamkhulu. So asiqhubekeni ke sikhule sibe family eyakhanayo ekhulisanayo izingane zikamoya. So namhlanje ke kuningi ngizokhuluma ngetopic emnandi kodwa futhi ephinde futhi bebhlungu ngoba ngesimo sokuthi sizithola sila kulomhlaba onje esithola kuwona. Ngokomthetho into enhle ngizokhuluma ngayo. Kepha lento enhle sithema siyithola sayithola sikwi environment engeyinhle. That is why lento igcina isinjani isigqibeka ubuhle bayo sekuba nesithe ekutheni inhle kangakanani lento. Nganza ukuthi namhlanje ngizokhuluma ngalesi sipho esiphathisiwe, ngalezi zipho esiphathisiwe, ngale mimoya esiphathisiwe yasembatha. Angithi sifike simbathwe amathonga masiphuma siza la emhlabeni kube khona abantu abasiphelezelayo. Kungabe isalukwazi, kungabe ugogo, kungabe umkhulu, kungaba izalukwazi, kungaba amakhehla. Ake akuphahle, akuphelezela volunteer kuba abantu abazodamane bekukhumbuza ukuthi khumbula ukuthi ekhaya emumva sishiye kukhona kukhalazwa ngani. So njengoba ngila kuwena ngizoqinisekisa ukuthi awukhohlwa kuphi ekhaya ukuthi sithunyiwe sizokwenza sizofeza inla. So zike zithi lezi idalwa ke mangabe zikumbatha zikuphelezela ebese kuphinde kudonswe ebese bakwakhela ubudlelwane nemoya yemvelo ozokwazi ukuthi udonse ngayo, ukwazi ukuthi ngayo wenze njani, uphakamisa izinto, ukwazi ukufeza konke lokhu ophume wathi uyokufeza. Ngoba ngesikhathi usuzala ufika lemhlabeni kahle hle usuke wena uvolunteer waqinisekisa ukuthi uzokufeza lokhu onawo kade ukubona konakele kushoda kwisizukulwane lesi singasekho. So ngesikhathi ke bekukhethela umoya okuyiwona ozokwazi ukuthi mawusondela kuwona uphinde into zakho zenze njani zidlondlobale, uphinde futhi ube njani kube khona leyo connection eyenzakalayo phakathi kwakho nemvelo ebese udamane into zakho ziqhume zenzeke ngoba idlozi lilodwa. Amadlozi they can only do so much in terms of ekuthenini bakwenze wena ufeze ikweleti zasethongeni. Idlozi noma mhlambe sithi ithonga ngoba ithonga phela selihlambulukile selihlanzekile sekuyingelosi le efika kwena ngamaphupho ikhulume ngemizwa ikhulume ngemicabango. Labo basuke bekuphelezele ukuthi badamane bekukhumbuza ukuthi usakhumbula ekhaya ushiye kunjani. So njengoba sila emhlabeni sizaliwe ufana njengengane ethole ezalelwe eKZN eshiya ikhaya eKZN, yalishiya ikhaya isazi isimo sasekhaya ukuthi sinjani, yazi ukuthi ekhaya kwakhiwe, yazi ukuthi ekhaya kunezikhathi lekudlala khona ngadliwe, yazi ukuthi ekhaya kunamalunga angaka omndeni, amanye asafunda kepha imali ayikho ukuthi afunde.
abanye bafisa ukwenza izakhono ezithize kepha banawo amandla emali okuzenza lezo zakhono. Kepha wena bese uthola umsebenzi kuphi kwenye province. Uma ngabe usufika kuleyo province, kulindeleke ukuthi konke phela okusebenzayo lapho okuzuzayo ukhumbule kuphi ekhaya ngoba uyazazi inkinga oyishiye ngasemuva. Nathi-ke mangabe sisalwa usuke wena usuvolontiyile ukuthi ngizothumani mina ngizonifezela zonke lezi inkinga esibhekene nazo la kwelamathonga angithi. So sine-duty kahle hle. So usuya-understand-ke manje ukucasuka nolaka okuke kuthiwe ulaka labaphansi ukuthi lisuke lisukaphi uma ngabe wena usuphambanisa izinto usukhohlwa ungasayihluphi nje nakancane ngalabantu obashiye ngasemuva. Ileyo frustration leyo eyenzeka ngisho ekhaya kukhona umuntu osebenzayo kodwa uthola ukuthi ikhaya unjani akalinakekeli, ngisho eholile akagrosi, ngisho eholile akakhokhi, akalekeleli izingane ezifundayo la ekhaya, akasizi ngalutho nje imali yakhe la ekhaya. Lokho kucikeke niba nako ninake basemndenini yilokhu kucanuka nokucikeka okufikayo nakwelamathonga uma ngabe wena mntwana wethonga ungazigcini imfanelo zasethongeni nezasedlozini. So namhlanje nganza kwethu ngifuna sithi ukugxila sithi ukuzindla kancane sikhulume kodwa ngalesi sipho ke manje yabona ngithi sesikhulumile ukuthi umuntu okay umbathwa ileyo mathonga thize okuyiwona mphelezele. Inhloso yawo ukuthi aloke kukhumbuza ukuthi amadlozi akini abantu bakini badinga uA no B no C ungakhohlwa. Ebese ke kuba khona imimoya abakushadisa nayo okwazi ukudonsa kuyona amandla uma ngabuza ukuthi uhamba uselunzima. Kungabe ukuthi udonse emanzini kunezigaba ukudonsa emanzini. Kungenzeka ukuthi unomoya wani wabaluzi baphansi unomoya wenzunza. Kungaba inzunza eminyama, inzunza emhlophe. Kungaba umoya wani wemamewata. Ngihlale ngikhuluma kakhulu ke ngemamewata ngoba umoya opowerful kakhulu ikakhulukazi ebantwini abazalelwe mhlawumbe mangalinganisa nje iKZN idominate kakhulu abantu besimo sayo imamewata oyingakumbi nomoya wenkanyamba imoya enamandla kakhulu ke ebantwini abala eKZN leyo. So bakushadisa naleyo moya ke eyahlukahlukene. Omunye uthola ukuthi unomoya wani unomoya odonsa kuphi odonsa emgedeni. Uthola ukuthi yena nje make wasondela endaweni enomfula enemgede noma enehlathi elinemgede into zakhe ile ifika connect khona icampus yakhe ile ifike khona ibe njani ikwazi ukuthi ibe aligned iqonde ngqo ibuye kwenzeke lento ekuthiwa to reset umuntu kubuye ama factory settings. Mangabe siye emanzini uyoconnect emanzini kusuke kunzima izinto singahlangani but usuke ufunani to reset and return to kulento esingayibiza phecelezi ngama factory settings. Suke sikuphindisela la impela odabuka khona ebese into zakho ziphinde ziyaqala futhi zenze njani ziyaqhuma ngoba mase sesibuyisela ama factory settings kwenze kanjani konke owazala ukufumbethe kuyaphinda futhi ube yini uba isidalwa esisha ebese futhi kuphinde kubuye konke lokho wazala ukufumbethe siphinde izinto zakho zenze njani zidlondlobale ziqhume ziphakame. So le hlukahlukene khona imoya yasemanzini khona imoya yasesigangeni imoya yasemahlathini yaseyintabeni ngokuhlukahlukana kwa. Now nganza kwethu angikuveze lokhu zinhle izinto esiziphathiswe abantu basemakithi abangasekho. Ngiyabona nje makuthiwa umuntu onobizo olithize nganza kwethu into isipho ngeke uzosifanise nalutho phansi komthunzi welanga. Uyabona mangabe ukuhambe kwahamba kwaze kwafika isigaba whereby you are so aligned and in tune nobuwena bangampela. Yaqondana imoya yakho yaphakama yaba kwi-level yahlanzeka yahlambuluka yambuleka ngalendlela efanele imbuleke ngayo.
Ingane zakwethu, ngalelo langa mase usufike kuleso sigaba, uyoyibona impilo ukuthi ijule kanjani. Uyoyibona impilo ukuthi ijule kanjani. Angithi mangabe siphuma kule mindeni eyahlukahlukene besiphathisa lezi zipho ezahlukahlukene, ngoba ngisho singaba nezipho zokuprofetha sibe baningi, kodwa the way we go about prophesying emhlabeni iyahluka kakhulu, i-unique. Umuntu nomuntu unokwakhe oku-unique, okuhlukile kunokomunye. Uma ngabe unemoya yokulapha abantu, kukhona umuntu okwazi ukulapha ngokukhuluma nje kukodwa, akulaphe nje ngokukhuluma kukodwa. Kuyisiphiwo esikhulu lesi sijulile esuke usiphathiswe abakini ukuthi wena la uyakhona uyoba imbewu lesikhona la ukhona nje bubuka Indalo Media and Podcasting. Uyimbewu kulindeleke ukuba ngesikhathi ufika uyimbewu watshaleka ebese uyakhula, kufika isigaba la okhiqiza khona ama-fruits, kufika isigaba la okhahlela khona, oqhumisa khona izinto ezizobhenefitha abantu abaseduze kwakho, abasemndenini nabangaphandle komndeni wakho. Angithi phela lezi zipho mangabe besiphathisa ogogo nomkhulu, basuke kahle hle umndeni nomndeni usuke uchoma ngengane yawo. Ngesikhathi usuka nje kwelamathongo uza la, umndeni wakho usuke uchoma kabi ngawe ukuthi hayi-ke la siyobashaya amakhanda ngalo. Ebese beyakuphathisa-ke izipho zabo eziyimfihlo, eziwufefe abalithola kunomkhubulwane kumveli inqangi. Ebese wena uyafika-ke la izinto ezinjalo ebese uzithatha kancane. Mhlambe futhi ungagcini ngokuyithatha kancane kuphela, kepha kube ukuthi mhlambe uhlangane nabantu abazogcina bakwenza ukuthi lezi zipho nazo lobu buwena oyibona ugcina ungasab-appreciate, ugcina usu-confused ngesimo sokuthi kunabantu abangenzi kahle, abangalekeleli abantu ngokweqiniso. Kunabantu abangaluleki kahle abantu bakamoya, abangabaluleki ngeqiniso. That is why lolu hambo lugcina sekuwuhambo olunjani esithi lu-expensive, ludinga imali. Uma selu-expensive selidinga imali, ilapho-ke abaningi beqala khona ukuthi badikibale, bakhathale. Ngoba umuntu ufika ngqongqoze la acela imali, kungalungi. Asuka yongqongqoza kwenye indawo, bafike bamcela imali, kungalungi. Asuka yongqongqoza kwenye indawo, acela imali, kungalungi. Kuze kufike isikhathi sokuthi kwayona-ke leyo mali yokuhamba ungqongqoza ayisekho. Ebese umuntu ebanjani-ke, ebese yaqala yadikila. Le video ngizokhombisa ukudabuka okukhulu ukuthi thina ama-Afrika ikakhulukazi asive sizonelile into enhle, ife elikhulu esilinikwe obaba mkhulu. Ife elikhulu lethu sizonelile thina ma-Afrika. Le video ngiyenza nje with a very heavy heart, ngoba abantu engihlangana nabo boniwe le bephuma khona. Ekubeni besiphethe into enhle ngendlela eyisimanga ngane zakwethu. Besiphethe into ejulile ngendlela eyisimanga ngane zakwethu. Uyabona umuntu ombethwe zidalwa, ombethwe imimoya, akekho umuntu opowerful njengaloyo muntu ngaphansi komthunzi welanga nje. Akekho umuntu opowerful njengaloyo muntu. Ikona ukuthi imajority yethu kuze kufike isigaba sokuthi sesiphindela kwelamathonga, singafikanga kule level akade bona belindele ukuthi sizofika kuyona, ngesimo sokuthi sifike kulomhlaba onje. Sihliphizeke izinto, kushonele kumbule kwembeswa, kurojwane, kudinelwane, kudubwane. Ma-Afrika saze sazonela ifa lo baba mkhulu, ifa lethu elikhulu elihle kanje. Angimazi ngempela umuntu
oyogcina ephindele kwelamathonga engazange azawusebenzisa umoya wakhe awuphathiswe abakubo, engazange azasebenzisa isipho esihle kangaka osuke usiphiwe abakini. Ngoba lesi sipho nganza kwethu njengoba ngikhuluma nje kule video, abanye benu bawofakazi, sike sabasebenzela bayasazi. Ayikho into ekujabulisa njengamandla okukwazi ukwengamela into engabonwa ngamehlo. Kepha kuwena kamoya icace bha kuwena. Ayikho ngani yakwethu nganza kwethu into ejabulisa njengaleyo. Amandla ajule kakhulu lawa nzulu. Ajule kakhulu lawo mandla nzulu. Mhlazane wafika kuleso sigaba sokuthi usukwazi ukubona izinto ezingaphezulu kwalezi esizibona ngamehlo. Ayikho into eyokwenza uthokoze enhlizweni yakho okudlula lokho, ayikho. Ingakho kuthiwa nisipho esikhulu usuke usinikezwe ubaba mkhulu bakho. Nganza kwethu asizame ukuthi sibe neqiniso indlela esenza ngayo izinto. Sihloniphe imimoya esimbethe, sihloniphe idalo ezisiphelezelayo ezisimbethe. Ngoba njengoba zisiphelezele nje, bayayazi treasure esiyiyona nje, siyi-treasure sizihambela nje, siyi-magnet sizihambela nje. Baningi abantu abafisa ukuthi basondele kuthina, baningi abantu abafisa ukuthi kube khona abakuhabulayo kuthina. Nganza kwethu lento masikhuluma nge-African spirituality, sikhuluma ngemimoya in particular. Into ejule kabi leyo nganza kwethu. Asikho isipho phansi komthunzi welanga esifana nesipho esifana njengaleso. Ngiyanifisela, ngiyanxusa, ngiyanxenxa, ngiyakhuleka ukuthi la inikhona emagumbini amanomhlaba, kuloko kucindezeleka osanako manje, kulobo bumnyama osazithola ukubona njengamanje. Ngiyakhuleka ukuthi umveli inqangi namathonga kini akupha amandla ukuthi ukholelwe kuwena. Kholelwe kuwena, aphinde futhi amathonga kini akusondeze ebantwini abanjani, abahlambulukile, abantu abaneqiniso, abazokubamba ngesandla, bawokhe nawe leso sigaba, ebese futhi kuphinde kuhlukwane kahle, kuhlekwa, ebese uyaqhubeka uyongena kwesinye isigaba. Abafowenu-ke nodadewenu uyobathola phambili kuleso sigaba ongena kusona. Ngoba le moya eminingi, iningi lemoya ile yamakhosi esibusayo nje. So umuntu onalowo moya wamakhosi ukusebenzana kwenu kuba isikhathi esincane, kohlale nje kunjalo ngoba namakhosi awasubmit indawo, akukho la ezofike apraise khona alokhu nje. Ingakho befike mawusakulesi sigaba kufanele ulungise ukuthi bezokuxhumanisa nomkhulu Gwabini. Once waqeda nomkhulu Gwabini leso sigaba sakhe, usuyaqhubeka futhi usuya kuphi kwenye indawo, usuyoqala isigaba esisha phambili. Isebenza kanjalo nganza kwethi imoya yamakhosi. Angeke umkhulu Gwabini ahlale ekhona kuwena empilweni yakho isikhathi eside kakhulu, ngoba imoya yakini ayikuvumi lokho. Ayikuvumi lokho because imoyani yamakhosi. Akufuneki wena uzokhipha amagama okuncoma ukhothame kumina, akwenziwa njalo. Uma ngabe unemoya yamakhosi iyakuvimba lokho. So njengoba ngisho ngasi ngiyayenza le video nje with a very heavy heart ukuthi kaningi sizonelile izinto ezinhle ebesiziphethe. And uma ngabe ukhuluma iqiniso, ubheka around wena lapho lo ukhona, bonke abantu abakuhlukumezile njengomntwana kamoya, abake bakuhlukumeza eminyakeni eyedlule, ubheka isimo abakusona manje, kuyadabukisa ngoba le moya nganza kwethu inolulako ongakazi uzulibona.
inoli lakho ongakazi uzulibone. Umhloniphe omunye umuntu, especially umuntu osondela kuwena ecela usizo, uzumhloniphe. Uma ngabe unawo amandla lo sizo, yebo mlekelele. Uma ngabe ungenawo amandla, ungenawo izakhono noma ipermission yokulekelela lolo hlobo lwesidingo umuntu asuke eze ngaso kuwena, nganza kwethu anibakhulula abantu badlulele phambili, ngoba nje belapho nje akahambi yedwa, uhamba nabakubo. Yabona makuthi ngiyanginothisa sekokwesibili ngakho ivideo enokudabukisa phakathi, ngoba ngiyabona isimo ukuthi asihambi kahle, asenzi kahle sama-Afrika. Sisodwa sizonele siyaziceda nje, into enhle ife elikhulu. Wengane zakwethu, iyasebenzelana imimoya uma ngabe iqonde yathi thwi, wathola umuntu ozokuqondisela nje yona iqonde nje ithi thwi. Wengane zakwethu, liyasebenzelana idlozi, liyasebenzelana ithonga. Uma seliqondile nje seli-aligned, usuliphile ilokhunjana impande lidingayo, wahlambulula esithunyweni okufanele kuhlanjulule, wakhuphula okufanele ukukhuphule, waphinde wadla wenza insebenzo le specific ehambisana nalo moya osukuphethe, yasisiba aligned into yakho. Uzizwa ngisho emoyeni ngane zakwethu, uyakhululeka, ukhuluma ukuphila ngaso sonke isikhathi. Ungakhulumi izinto ezi-evil, ukhuluma ukuphila ngaso sonke isikhathi. Uba nesineke sabo wonke umuntu, lonke uhlobo lomuntu olifika kuwena. Omunye wazwakhala la kwi WhatsApp line ethi eyikhehla, sengithatha isikhathi eside sakho sixoxa nje efonini. Ngathi sengithatha isikhathi eside sakho, ngamtshela ngathi mina lokho engikwenzayo ngani yakwethu, konke ukuhlukumezeka engi-experienceile mina edlozini nasethongeni, ngilungisa lezo zigaba, angikufiseli omunye umuntu. Ingakho manifika kumina uthola ukuthi mina ngathi ngihlukile, nginesikhathi sonke, nginesineke sonke, ukhathala wena. Lokho ngikwenzisa ukuthi I'm trying to put an end to this scourge sokuhlukumezana kwabantu bakamoya, sokuhlukumezana kwabantu abelaphi. Ngithi kwanele and akube kwagcina ngami. Mina wonke umuntu ozodlula kulezi zandla, ozodlula phakathi kwaleli ekhaya, ngifisa ukuthi abe iversion yami mase ngimdedele eseya kuphi, eseya la eyakhona, eyosebenzela khona. Aphinde abe umunye umkhulu gwabini ngokusebenza, ngokomoya omuhle, ngokuba nesineke nesikhathi. Akakabi late ngane zakwethu. Ake sibuyeleni, sibuyele ubuntu. Sibuyele ubuntu, sibe neqiniso masenza izinto. Inkulu lento esiyiphethe, siphathiswa into enkulu kakhulu sama-Afrika. Into enhle ngendlela eyisimanga. Into enhle ngendlela eyisimanga. The mere fact ukuthi ukwazi ukuthi mawuzalwa uphelezelwe ikhehla noma uphelezelwe isalukwazi, into ejule kabi, ifavor ejule kabi leyo. Ifavor ejule kabi ngane zakwethu leyo. Ejule ngendlela eyisimanga. Ifavor nje ejule ngendlela eyisimanga. The mere fact ukuthi mawulele ebusuku ukwazi ukuphupha abantu bakini ungakazi ubabone with the naked eye. Into ejule kabi leyo ngane zakwethu, ungayithathi kancane, into ejule kakhulu. Ukwazi ukuphupha into yenzeke. Into ejule kakhulu leyo. Kuyakhombisa ukuthi you are more than just this physical vessel oyiyona. Ngane zakwethu, lo umkhulu gwabini. Ngizocela ungabe mude kakhulu, kanti le indalo media and podcasting. Ngicela siphinde sihlangane ku-episode elandelayo. Sikhumbule, singaphezi ekukhulekeni, singaphezi ekunxenxeni ithonga lethu ukuthi lisikhumbule lisibheke ngaso sonke isikhathi.